Ninensephehlweni ninenemthweso umnqambo wedlozi nadlala ngomntanami nemthalisa idlozi ninensephehlweni ninenemthweso umnqambo wedlozi. Isihloko engifisa ukukhuluma ngaso namhlanje imimoya nokwahlukana kwayo endimeni yokwelapha kwendabuko. Bantwana bedlozi elikhulu nenenabuthwa nathandwa umvelinqangi ngesandla samathongo okungamadlozi aphila kithi obabamkhulu. Cha size sakwethu ngifisa sikhulume ngemimoya. Nangokwahlukana kwayo. Ziningi izinto ezikhulunyiwe nezibhalwe phansi. Ezinye zazo othi mawuthi uyazibheka uthola ukuthi incazelo yazo ayilona iqiniso kodwa ingumcabango nombono womuntu awubeka ngokuswela ulwazi wayise ephetha ngokuba abe nesinqumo sokuthi yena ngokwakhe ubona ukuthi kukuthi. Ngenxa yokuthi ke isikhathi sangaphambilini iplatform enjena ibingcosana la othola ukuthi umuntu uyakwazi ukuba adlulisele kulokhu akwembulelwa khona abantu abadala noma kulokhu okuvelayo kuyena okuba kudlulisele esizweni. I-social media ke ifikile yangenisa kuhle komfula odla indwali. Wena owake wabona uthukela lingenisa luya lehla njalo liphikele lolwandle luza neingodo nakho konke okukhona nemihlanga likhukhula. Yingakho ngithi ifike yangenisa kuhle komfula odla indwali. Engeniseni kwayo ikuvezile okuhle yakuveza nokubi. Okwethuke kodwa manje ake siveze okuyikhona khona ukuze nalaba abawumele ulwazi bakwazi ukucosha okuyikho. Bengagcini besele ebunyameni la bengaqondi inqindi nasibhakela. Ngoba sinabantu abazishaya izifuba ukuthi bafundile banezicucu ezithize baneziqu ezithize ezibabeka emazingeni aphezulu kodwa bese befuna lento uyithatha ngemfundo. Into yethongo ayinayo imfundo ihamba ngesiphiwo. Iba isiphiwo kumuntu. Into eyimfundo yinto ekhandiwe yahlelwa ngobuqili nangokuhlakanipha kwabantu basezweni. Kumele uyifunde ke leyo ngoba ayiqondile isinemfakelo eminingi. Kanti lena ekamdali yemvelo iqondile idinga isiphiwo ozokwazi ukuhlehla ujulu ilande ezimpandini zayo. Uma kukhulunywa ngemimoya ngifisa ukukhuluma ngomoya womndiki. Uma ngikhuluma ngomoya womndiki
Lona umoya osuchazwa kaningi ngeindlela okungezona. Uma ngithi uchazwa ngendlela engezona ngoba sithola ukuthi abelaphi noma abantu abazithi abathi bayacubungula noma abantu baqoqile ulwazi ngalomoya baveza izinto othi mawusuthi uyayizetshisa uyazilandela bese zikushiya unemibuzo. Ngoba nabo lolu lwazi abalivezayo ulwazi abalithekele phansi kwimiqulu eyabhalwa abamhlophe abafika bezongenisa kwelawo babamkhulu abafika ngenhloso yokuzofunda nokuqonda ukuthi amandla ethu alelephi. Babe ngeke okhokho bethi noma obabamkhulu ababezingqwele ninjula kulendlela bekukhiphe konke kwakuyimfihlo yethu noma ababegwamandwa begweqa ngayonke indlela babe ngeke bekubeka obala ngoba kwakuyimfihlo kwakuyigugu lethu babe ngeke bekuveze. Uma sikhuluma ngemimoya imimoya ke lena ingenye yezindlela la abantu abadala abazisebenzisayo ukuxhumana nalowo asuke bebuke bamkhetha ukuba uzoba udondolo noma uzoba isitsha sabo kulendlela. Ziningi izinto esike sithole sizilalele nalapha inkundleni zokuxhumana ezishiwo ngabantu abanye bezisho bethi bazisho ngoba basemagunyeni wokuba bagogodile ngokolwazi bebale izicubu bebale neziqu zabo ngokwemfundo yabo abathi banayo noma bathi bayifundele bese ke besifundekela ngalolu lwazi labo lokuthakelwa othi mawuthi uyalandela uyalihlolisisisa likushiye unemibuzo eminingi ekhomba ngokusobala ukuthi kukhona noma kuningi okufihlakele lapha ingonyuluka nomnyombo walendaba awuzwakala ukho. Ngifisa ke ukukhuluma ngomndiki. Uma ngikhuluma ngomndiki ngikhuluma ngomoya owumkhandlu wabantu abangamadoda okuwabantu besilisa. Kulo mkhandlu uye utholakale uhlukana izigaba ezimbili. Kukhona umndiki wasekhaya, khona umndiki wangaphandle. Uma sikhuluma ngomndiki wasekhaya, sikhuluma ngalomoya womkhandlu wamakhehla nabanumzana phakathi kwaleli khaya. Kanti uma sikhuluma ngomndiki wangaphandle, sikhuluma ngomoya wabantu besilisa abahambe bengaganiwe abanasabelo lapha emndenini, kanti futhi bahamba abanye bedingisiwe la emndenini. Lo moya ke womndiki kumuntu ungumoya ononya kakhulu
Ungumoya onolaka ngalendlela emangalisayo. Ungumoya oqhwagayo. Sizothi ukubheka nje ukuthi kumuntu uma eqala ephathwa yilomoya, iziphi izinto ezizinkomba esisuke ikhomba ukuthi unalomoya womndiki. Sizobheka kowesilisa sibheke nokwesifazane. Uma sibheka izinkomba noma uphawu okelitholakala enhlangothi zombili kulobu bulili engisana nakubala, ulaka oluvele livuka esithubeni. Thola ukuthi umuntu wakhona uba umuntu manje ongathi unenhliziyo encane nje esithubeni. Avela abhoke ngolaka ulomoya. Kube isimo sokuba nyamanyambana phakathi kwabantu. Noma ngenzani okuhle. Uhlala abengathi unesigcwagcwa phakathi kwabantu engenze lutho. Ikakhulukazi kulabantu athi uyabasiza noma ubapha usizo, ibona abavamise ukumjikela kakhulu. Izigulo eziba khona, ikhanda liyaba khona. Ikhanda lakhona ke alizwa lutho, alizwa mbhemiso, alizwa philisi mase selisukile. Kwesinye isikhathi isibhobo, abanye bathi amahlaba, esiba phakathi namahlombe, sike sikwaze lapha. Kowesilisa uhamba lo muntu abe nento ethi maye ethinta umuthi kwesinye isikhathi. Makufanele ngabe lo muthi uyavula noma wenza into ethize, kubheduke kubhekele. Ngisho kuumuthi wokumelapha. Esikhundleni ngabe uyamukeleka emzimbeni ke kubheduke kubhekele. Indiki lena. Limenze benenhliziyo encane impela nje. Indiki. Linjalo nje uma lingabikelwe, lingalungisiwe, lidala izitha kakhulukazi uyihlala umuntu olandelwa abantu. Sakhuluma umuntu wesilisa. Linjalo nje liyayivala inzalo. Mangithi liyayivala inzalo, unjalo mayithola abantwana abayedlula emhlabeni. Uzalela phansi. Indiki. Umuntu wesifazane nalo linekhanda, kodwa ikhanda lihamba nobuhlungu okekukhuphuke njalo ngomgogodla. Kwesinye isikhathi engamfunela hambe khona nje umuntu wesilisa, nolaka liyaba khona. Imvamisa ke akathandwa ngabantu besifazane. Hlala enyanyeke nje. Indiki. Nakuye futhi inzalo liyayivala ngokuba lichithe izisu imvamisa. Ulaka ke liyalimhluphe ngoba maliphakeme kuye. Uba umuntu ongathi ugcwele intukuthelo. Umuntu wesinye isikhathi ongaze akhulume noma enze izinto ezingashiya abanye behlukumezekile. Ajika isole futhi ngoba kunale esuke isifutheka phezulu kwakhe. Sikhuluma ngomndiki. Abanye uyangena umndiki kubo.
ngenhloso yokuba khona ikhehla thizeni laliphiwe ukuthize. Omunye uyaphathwa umndiki ngoba umembethe ngoba mhlawumbe umama wakhe uzalwe nemimoya wangayilungisa uthe mayizalwa lo mntwana bese iphuma le mimoya imembethe isiwumkhokha leyo moya isizomehlupha. Umbala ke othandwa kakhulukazi amandiki umbala omnyama, umbala ogrey noma esithi umlotha. Lena imbala yawo ethandwa kakhulukazi amandiki kanye nezilwane abathanda ukuzibonakalisa ngazo. Umndiki ke uye uyibonakalise ephusheni kwesinye isikhathi ngenkomo emnyama esuka izozizizizize kuwe kodwa ayikulimazi ngoba lena esuka itshakadula ilwa nawe akukuhle lokho isigadlo leso. Uyawuphinde futhi isikhathi uzibonakalise ngenyoka emambe emnyama iyayibonakalisa ngayo umndiki. Ingakho kwesinye isikhathi ke kutholakala umuntu ohamba namandiki ebizwa ngendlondlo noma kuthiwa uhamba nezindlondlo ezinkulu ngoba umbala osetshenziswa kakhulukazi amandiki. Umndiki ke umoya ohlupha kakhulu ngoba uma ungena kumuntu ungena ngesidlozana awuncengi. Uyidlozi elisebenzisa indlakadla kakhulukazi kuye. Ngisho noma evukelwa ukuthi efikelwe isimo ukuthi kuvuka idlozi kuvuka lona makuphakama amakhosi omndiki kuyena yonke into yakho uyenza ngendluzula ngisho nokugida kwakhe. Ugida uyadluzululeka abhonge. Imvamisa futhi liphakama ithongo ngomndiki kumuntu kukancane ukuthi livuke ngawe lingamuyisi phansi ngoba usuke sesindwa ngoba indlela esuke liphakama ngayo lingena ngendluzula yonke lo liyayiphoqa alincengi. Nala futhi mase lihliphiza izinto zakhe lihliphiza kwasana alincengi idlozi nje lingenawo umusa umndiki lo. Uma sibheka umndawe umkhandlu wezalukazi eziganile zaqhoyiswa emzini. Nawo umndawo uhlukene kabili. Khona umndawo wasekhaya, khona umndawo wangaphandle. Umndawo wasekhaya ilezalukazi ehambe iqhoyisiwe lapha ekhaya. Ziganile, zathelwa ngenyongo kwaphelela yonke into yazo. Kanti lo wangaphandle lezi noma abantu besifazana abahambe bengaganile. Kodwa asebekhulindlulile egabeni zokukhula kwabo. Kumndawe ke umbala wawo mbili. Umbala obomvu nombala obende. Maroon, red and maroon. Imibala lena yendawo. Inkomba nezigulo zendawe ziyafana kumuntu wesilisa nowesifazane ngoba umoya ohlala egazini lona. Umoya ohlala egazini. Lo moya ke iwona moya oye uqhamise noma uye kucacise kumuntu ukuthi uhamba nabantu abadala noma unesigulo sedlozi ngoba
njoba sithi umoya ohlala egazini lomuntu iwona moya lona ohlupha kakhulu ngoba unomusa kodwa usheshi ukuxola. Njengoba uhlala egazini ziningi izinto ezenzeka emzimbeni womuntu ezisuke ziwumsuka wawo lo moya. Okokuqala, imvamisa umuntu ohlelwe yilo moya emzimbeni ongalungisile uyehla emzimbeni aphele nje aphela emzimbeni. Uyehla nje aphele emzimbeni ngoba lo moya ufike uhlale la igazi engabe yonke imisoco ayidlayo umuntu liyithathe liphakele endaweni ezifanele alikwazi ngoba selivinjwe ilo moya womndawo. Ugcina konke okudlayo ongabe manje ngesilungu bathi kuya absorba kuyamunceka ayigcini ngakhona ukwenzeka leso sigaba ngoba kunaleli ndawo eligijimisa yonke into egazini eliphikisa ngoba lihleli khona egazini. Yingakho ke nezifo eziningi eziphathelene nethongo noma ngezigulo zedlozi ziqhuma ngomndawe. Izinyawo ziyavuvuka, ukuvuvukala kweinyawo imvamisa indawo. Indawo ke mangithi lapha emzimbeni liya absorb yonke into osuyidla eyizakhi liyayivala. Yingakho uthola ukuthi nephilisi alizweli nomuthi ongabe ungena ugijima ngegazi ungazweli indawo. Abantu ke abaningi baye bedideke kakhulu ngoba ukwenza kwesenzo sendawo emzimbeni womuntu sihambe sabadida abaningi uma kufika kunesifo esafika lesi sikamashaya ibhuqu ingculaza esifike saqeda abantu kwabasengathi manje sihamba emzileni wendawo ngoba basunguli nabalumbi balesi sifo bakuhlolisise kahle bakutadisha kahle ukuthi bazwe isicuphapi lento. Ngoba uma ubuka umuntu ehla emzimbeni noma engadla uma izakhi zingangeni ngendlela emzimbeni lo mzimba ukwazi ukuthi uye phambili. Manje kugcina kungasaqondakali noma sekuyilesi sifo noma kuyindawo. Kodwa ke la uzofuka ubone khona uma kuyindawo uthi engayenzelwa igobongo abuyele emzimbeni wakhe kahle. Ngoba lesi sifo sona sisuke sikhubaza amasosha omzimba kanti indawo alwakhubaza amasosha omzimba kumuntu. Lisuke ukuthi indlela manje noma adla ngayo noma udla sonke noma isiphi sakhe asisakhoni ukuphakela nokufinyelela khona kanti lesi sifo siyawashaya siwaqede bese senza umzimba ubebuthaka. Yingakho ke ithe mayiqala lento ngeminyaka yama 90s iqala nama early 2000 abanye wakuthiwa wabegijinisa kuthiwa abathwasa kanti badliwa yilesi sifo ngoba indlela esisebenza ngayo sasiyindida silumbaniswa nendlela yendawo emalishaya umuntu emzimbeni. Ngakho ke namhlanje siyakuncoma ukuthi abantu bahambe phela bemtholampilo beyobheka isimo sabo. Uma sitholakala lesi sifo bekudle lemishanguzo abayinikayo ngoba ningacabanga ukuthi nizolashwa nje amagobongo. Igobongo lelapha umuntu uma ukuthi bekuyindawo kuphela ngoba indawo alishayi
aliyawasha amasosha omzimba umuntu, immune system ngisho dala ngifundile. Lana futhi eyigulweni engizishoyo ukusindwa komzimba namahlombe kakhulukazi umzimba usindelo uhlala umzimba wakho utubeke nje ungazi into ujwayini ezinye zeinkomba zendaba ukufudumala nokushisa kwegazi kulele kulo indawo ngoba lihlele egazini kalifani nendiki eligijima namalunga onke omzimba lona lindawo kakhulukazi lilapha lihlala egazini and kumuntu wesifazane lithanda ukwehlela esinyeni kakhulukazi masikhuluma ngendaba indawo ke yidlozi elikudalela usizi nezigulo uma lingaqondanisiwe futhi linesicwaco esisabekayo masingaqondanisiwe ngoba ugazi lolu ulungolwalo futhi lilungisiwe lidonselwa uthandwa left and right sikhuluma ngendawo njoba ngeke ngayiveza imbala yakhona ngathi red and maroon ngifuna ukukhuluma ke ngendawo lele ngithela ngaphandle indawo la ngaphandle laba abantu abahambe bekhulile bengaganile yonke into abayenzayo bayenza ngokumema noma ngokuveza indawo abahleli kuyo yingakho besebenzisa kakhulukazi amanzi ngoba imphefumulo yabo isuka ingasenayo indawo emndenini bayantunta isiziba noma amanzi kuphela akwazi ukumumatha leyo mphefumulo yabo yingakho kwesinye isikhathi kunamakhosi ayethunwa emanzini ngoba amanzi nawo ayisigodlo esikwazi ukwemukela imphefumulo sigcine kuyo manje lo mndawo wangaphandle ke uye utholakala usunemikhuba eminingi eyenziwayo okuyisiko impilo mkhuba lalolo melaphi nalelo ziko lakhe masikhuluma ngendawo sizokhuluma ngomnono umnono nawo uhlukene igaba embili khona umnono wasekhaya khona umnono wangaphandle noma wasentabeni uma sikhuluma ngomnono sikhuluma ngomoya womkhandlu wabantwana abahambe bangakaphuki bengakathombi ngesilungu abangakafiki kwi-puberty stage kuze kuyoba yilabo abachitheka bese ngamahlule labo bangamanono asekhaya kuthi laba bawumnono wasentabeni noma ngaphandle ilabo sukela kwi-puberty stage kuyaphezulu kuze kuyofika laba bahambe bengaganiwe imibala yabo abayisebenzisayo laba basekhaya baye besebenzise kakhulukazi okuhlaza kwesibhakabhaka powder blue laba basentabeni noma bangaphandle basebenzisa uyellow kwelembala
kwesinye isikhathi futhi kuyaba ugreen. Kamuva nje singazi ukuthi lo mbala opink osabomvana okubomvana ungene kanjani, kodwa nawo usungomunye umbala osuhlonziwe kulaba basekhaya oku powder blue no pink, okuhlaza kwesibhakabhaka nokusabomvana, kube ngapha okuncombo, abanye bathi ukuphuza, okuyelo, abanye bathi okuhlaza okotshani, okugreen. Lembala lena ngisho ngoba ingezinye zeinkomba kwesinye isikhathi ekeyicacise noma ekeyiveza imimoya. Bese ke njoba ngikuvezile laba bomlozi wasekhaya noma umnono, ngathi umlozi ngizongena kona. Lo mnono wasekhaya ke into zawo izegula abanazo abahluphi kakhulu, imvamisa bona kubazali babo bayeke bekhathaze ngokuthi besondeze usizi nokubalisa. Nokuhlala ke umuntu olahlekelwa izinto kusuke kuyilo moya. Imvamisa mawusondela lo moya kusondeza ngosizi nokubalisa, ayithola umuntu efikelwe umuzwa nje ukuthi manje ngesilungu ngithi uba emotional. Bebe nosizi kodwa engazi ukuthi yini emkhubayo ngoba ilo moya womnono wasekhaya. Kwesinye isikhathi akhohlwa nje aphundulela lula, lahlekelwe izinto kalula, iwona lo moya womnono wasekhaya. Kanti bese uthi umnono wasentabeni ilo namhlanje osudume ngokuthi umlozi noma abalozi, ngoba labo bantu nalabantwana abahambe sebephukile bangale abangenile emndenini ngoba akukho abagcinelwe khona okuyindlela. So njoba bentuntu imphefumulo abiseyintabeni sebezosebenzisa izilwane nemlolozelo lezo izilwane lezo ukuxhumana nalabo benyama abaphilayo. Ukuthola ukuthi noma kunekhehla lamba lingagani ngoba lifele intabeni liseyintabeni alenziwe lapha emsamo, lizothi maqhamuka kuwe bese liqhamuka ngohlobo lesilwane esithize, mhlambe njalo uphupha amabhubesi. Yingakho mabezoqaphela ezokhumbula abantu abami beke kwenzeke emakhaya ukuthola ukuthi kuhleli kuqhamuka inhlwathi ingene egcekeni noma kuqhamuka isilwane esithize bese bethi umkhulu walapha ekhaya lo ikhehle lithize. Yingoba lo mphefumulo ususebenza njengomlozi, usubulozi, uzosebenzisa zonke izinto neziphiko zaleso silwane ukuxoxa indaba. Baningi ke namhlanje abebekhuluma bethi umlozi yathwaselwa nani, eqinisweni umlozi awuthwaselwa, umlozi uyahlanjululwa. Njoba sibalile ukuthi abantu basezintabeni basezibeni uye ukuthi mawufuna ukuyolandwa wenziwe umkhosi wakhona kuleso siziba. Ngakho ke imimoya njoba ihlangene kanjena nje iye kibe into ehlanganayo ibe yizike elilodwa ngenhloso yokwakha ifoundation yomuntu ophiwe, ngoba akekho umuntu osebenza ngehlozo elilodwa. Yingakho kuthiwa umakhosi unamakhosi, ngoba kukhona lona umndiki onamandla ohamba phambili ohola lelomthimba wamandiki, lelikhehle lihola amakhehle. Kube khona nakanjalo ezalukazini, kube khona nakanjalo kumnono, bese kuyahlangana kuthiwa lo muntu unedlozi, ngoba idlozi kuseselakhiwe ile mkhakha yomthathu bese yahlangana phezukwakhe. Ngoba lo muntu usuke vele nesiphiwo, akekho umuntu oba nomndiki nomdawe nomnono
ophenduka kube yidlozi engazalwanga nesiphiwo kodwa umuntu uyaba nomdiki nomdawo nomnono ngoba umama wakhe wayenalemoya noma umzali wakhe wayenemoya yayisimembatha okudinga bayihlanjulule ngoba leyo moya esuyimkhokha. Kunomehluko bantwana bethongo obongenwa umdiki nomdawo nomnono okufanele uthwasele. Khumbula ukuthi uma uzothwasa utshena umelaphi kepha lento iyaziveza iyayikhomba kuwe. Kunomehluko phakathi kwale mimoya bekade ngichaza manje nomkhokha wemimoya. Uma sikhuluma ngomkhokha wemoya sikhuluma ngalowo moya womdiki ohamba ugogo engawulungisile wadlulela kumama wena usudlulela kuwe. Lo moya usuyahlupha manje usuza ngeinkinga zodwa. Omunye kuthiwa into zakhe zimnyama yimimoya. Yingoba sekuwumkhokha manje lento. Osudinga ukuhlanjulula wethule alungiselwe adluliswe emagobongweni hayi ukuthi kumele ethwasa. Sinenkinga yanamhlanje yabelapha abangakwazi ukuhlukanisa abantu abaphethwe yimimoya yokwethwaselwa nemimoya eyimikhokha edinga ukwelashwa edinga ukuhlanjululwa. Maye wafika umuntu enomdike nomdawe usuyimgqisha intwaso. Akunjalo bantu abami, akunjalo bantwana bebantu bakethu. Bafowethu bodadewethu. Cha ngiyaphika boma ngothobani. Ngiyaphika abantwana bethongo. Belaphi? Fundani ukwehlukanisa nasendulo akaze kuthwase nombani. Lento eseniyenza namhlanje kuba insakavukela ugijima ushaye ugijimisa ukuthi wena unamathwasa awu50 unamathwasa awu100 ubathwasisa bonke kanye musani ukudlala ngabantu. Umuntu wayehlolisiswa ebhekisisa ukuthi le mimoya emphethe kungeyane ethongo ngoba lifuna imisebenzi noma lifuna ukwelashwa noma lifuna ukuhlanjululwa. Yingakho phela umuntu ngaphambi kuba eqalisa intwaso kunamagobongo ayedliswa wona kwakuthiwa isambulo. Leli gobongo ayimiselo lona lithakwa ngoba ilona likhanyisa indlela yakhe. Uma enedlozi lalizoqlibe liseliyaxubuka libhoboka. Kodwa uma uthi ngenadlozi bekumuntu odinga ukwelashwa uzowadlala amagobongo bese uthi lezi igulo bekade ezinye zazade ngiyiveza zibe seyiphola sephula ukuyiswa kuzona ngoba bekade guluswa imimoya ufanele ihlanjulule ilungisele idlela amagobongo hayi ngoba bekufanele athwase. Umuntu othwasayo ukhonjiswa yidlozi. Umuntu othwasayo utshelwa abantu bakuba utshena nomelaphi. Ngikhumbule nakho futhi engifuna ukudlulisa. Belaphi nina eniphathiswe noma nina enithi niphathisa ukuthwasisa abantu. Fundani lokhu kuba umuntu akathwasi ngendlela efanayo. Ngoba bangenwa idlozi elilodwa. Ngoba bemthumele lapho kuwe basuke benethemba ukuthi ngokweziko lakho uzokwazi ukulalela lempande yawo uhlamlukile ukuthi uzobalalela. Musani ukuphikisa abantu enithi niyabathwasisa mabevuka nayibonaliso lamaphupho. Uma ethi umkhulu wami uvuke wathi mkhulu wami ungifake esibeni musu ukuphikisa yenza lento efunwa idlozi ngoba kangeniwe uyidlozi lakini ngeno idlozi lakubo. Ukuba liguqele njengoba ukuthi ugobela nje lizogoba lapha kuwe funa ulalele ungenzi okusuka kuwe yenza okufunwa yilona ukuze lo mntwana aphumela asebenze. Ngoba mawuzokwenza okufunwa uwe hayi okufunwa yena uzophuma labo umquba bese kuthiwa wena umvalile bese kuthiwa wena umcuyile kanti wena ongafunanga ukulalela lento kuye ukuthi bathini bafunani. Ngakho ke belapha kuphela lento yokuphikisa kwabantu mabevuka nebonakaliso. Mawugobela ngempela uyevuka ekseni umuntu sebeqedile ukuhlambuluka bese uhlala phansi nethwasa ngalinye uthi gogo bathini ulalele bese nawe vele sobekukhombisa nawe bese uyifuna uyihlanganisa lento. Ngakho ke ngiyathemba ukuthi idla amaningi kulesi sihloko semimoya. Uma kukhona imibuzo ngiyojabula kuba nifake lapha endaweni yokukhomenta. Yaphohle ngonyama womsamo siyathokoza esigodlweni kwaZulu ayithole.